Ayo sure majozi bayarisk. Ayibo. Ayi uhambe ngisho no uyobona uJohn Cena. Ayo. Ufisa nje ukubona uJohn Cena. Ubezothini lapha esathi uyajabula nje ethi ubona uJohn Cena sathi uyaphithizela. Ngoba uqala washona le, ashona le athi uyabuya, abuye seku-Undertaker. Ethi uthi aqazi maca akusekho John Cena angu-Undertaker. Qala ube mnyama bese kuthi qing. Ethi yabona u-Undertaker. Avele angabe sazi wenzani emva kwalokho, avele athi qing phansi aquleke. Athi uyaphaphama. Aphaphame. Oh, engaphaphama ezwe izwi lithi you can't see me. Athi aphaphama sokhona abantu bomndeni. Bekhona umakhulu wakhe. Usembiza ngegama lakhe langempela lasekhaya, hayi indaba zosho majozi. Usethi Shozana. Shozana. Vuka ngane yami. Vuka sihambe siye ekhaya. Ethi abuza kwenze njani, uthi hayi. Abusabuza ngane yami asambe, izwe selonakala. Bayeke lapha. Khohlakela, sambeni ngane yami. Izwe libi manje ligcwele inkohliso nenkohlakalo. Sambe Shozana mntanami. Asambe. Sambe siye ekhaya. Qhubeke nezifundo zakho, bayeke lapha. Mthathe. Bamtotobise. Ahambe naye. Izwe lonakele ngane yami. Lonakele izwe ngane yami. Sam kodwa ngake ngasho ngathi uJohn Cena wani lo. uJohn Cena wayetheni lo. Ngoba noma ngingasazi kahle isilungu kodwa ngiyengibezwe mama ethi you can't see me, ngithi naye. Umntwana wami uyombona nje lo muntu. Ngoba uthi we can't see me usho khona ukuthi ngeke umbone, uthi uyobona amanyala enyoka. Siwabonile namhlanje ngane yami. Sami sekhaya. Sibonga nje umphefumulo. Phila. Phefumulo ngane yami, sami Shozana. Sami ngane yami.